Manje amadoda nkosi yami kuthiwa wona woni, kuthiwa wafuza uyise, uyise wayeyisoka lamanyana, naye zoba bafazi bazi ngoba uyisoka lamanyana, ufanele kuthiwa uyisoka lamanyala ngoba nalempilo ephila vele yamanyala. That's why kuthiwa uyisoka lamanyala, ngoba nempilo nje uyiphilayo uyisoka vele lawo amanyala. Wena mfana ushintsha amantombazane njengandawo yakho, yekela manje. Lazi ingane zabantu ayishintshayo, uyazona zofika zinjani bayeni bazo. Athula manje, hawu lo mfundisi ungenaphi? Ngingena khona phela. Alibonge igama lenkosi. Yekela ukhona iy'ngane zabantu. Loyo ntombazane uzoba mfazi wenye indoda kusasa. Uyofika sesiteke. Uyofika seyini sewumusa. Uyabazi omusa. Ayinathula manje. Hayi ngikhuluma ngomusa mina, ngithi uyabazi lo musa. Ngiyambeka uJesu. Sengikhululile ezweni. Nkosi yami. Sengiphila impilo engcwele. Nkosi yami. Sengihlanzekile. Nkosi yami. Lalela la. Ubani wathi wena hamba ulokhu ugqekezwa amadoda endawo yonke le? Ulokhu uvula imilenze yakho konke amadoda ongawazi. Ungazi ukuthi uthathwa yiphi indoda. Ukarata umshado womzimba. Usahla kulo mshado, sizokutshela wentombazana, hlala ngentombi, isiketi asiqine sithi ngqi. Yekela ubhabhabala. Ukhisimusi too much. Sekwanele. STOP. Stop. Kwanele ukulala mahhala. Kwanele ukulala phume njengenja. Ume ngapha, ume ngale. Ithini izwi lenkosi? Lithandazini kuthi imizimba yenu iyitempeli la umoya kaNkulunkulu ehlala khona. Let us see ufebe ube wenkosi nenkosi ingeyomzimba. Noma ningancama nina masindiswa abangasalifundi iqiniso ngoba niyajola hek. Anijoli kanje nina enisindisiwe eningakhona amandla kaNkulunkulu, niyajola. Ingakuleli isonto lenje kuhlezi nje kuzelwa ngoba vele kudlalwa umoya wobundindwa. Ngayinqumela ngathi ezweni babefuna umuntu abazomzonda nangu, ngathi babefuna umuntu angezuba namngane nangu, kodwa kusala ngeke ngiliyeke iqiniso. Ungangizonda uzufika ezulwini, ngeke ngiliyeke iqiniso. Ngithe lenkosi, ngiyakulazi iqiniso, neqiniso liyakulikhulula. Niboshiwe noma nikela kweshumi, niboshiwe. Uboshwe nemali yakho, uboshwe ne-bank account yakho esidudla, uboshiwe, uyisiboshwa noma ungadle nadosi, uboshiwe. Nathi ivangeli angifuna ujoyine isonto lami, angikhanvasi yebekile. Hayi, akuqade nje lokho, angikhanvasi.